Nazi ke indaba esiniphathele zona bakwethu ze-Afro pop ezishisayo, indaba ezimnandi. Sanibonani, ngiyanamukela nganibingelelo ehlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV 1. Moqala ungena kuhlelo lethu bakwethu, sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare ilink yethu. Bakwethu zabe sitholayo la sithola indaba zikazubile umfoka Mtolo phasi emzimkhulu enxaphanxapheni. Uthi bakwethu uyacela ukuthi nibheke umusic wakhe bakwethu, uthi uyatholakala kuzo zonke izitolo zomusic. Ucela ukuthi nibheke i-EP yakhe ethi isihloko #gifted EP is out. Please check out on the links below. Nanga ama link bakwethu abafakile lana ngathi ingoma ezikhona ngaphakathi. Uthi ke uzubile bakwethu umfoka Mtolo le ingoma ezitholakala kule EP yakhe ngaphakathi ziwu10 kuphela. Kanti uqala bakwethu ithi African Unite, kanti esibini ithi Gifted lapho efishale khona uEl Marco, kanti esithathu ithi Olwam FT Siyanda Mculo no Truth LK, kanti eyesine ithi What I Came For FT Rope, kanti bafowethu eyesi5 ithi Impilo lapho efishale khona uBad Boy Mo no Truth LK, kanti no Black Cat, kanti eyesi6 ithi Bekezela, yes7 akekho omunye lapho officially khona uBad Boy Mo, kanti ke AS8 ithi Keep Your Head Up, kanti AS9 ithi All of My Loving, kanti AS10 isho kanje ithi ke Wake Up. Kanti bakwethu uyacela ukuthi umusic wakhe nuthi ungathe idolo zonke bakwethu ni udownload niwuzwe umculo owakhayo obusisayo futhi onothando ozokwenza ukuthi uzizwe ubalekile nawe. Uthi uyacela bakwethu ukuthi nimsupport kakhulu umfana wasemzimkhulu phasi enxaphanxapheni eduze nasemhlangeni. Uthi uyacela isupport bakwethu nimnikeze njengoba naye umusic ukhiphe ngothando. Kanti lunye udaba esilitholayo la sithola udaba lika MC Killer no Silent Killer befishalishe usicelo go1 bathi ke bakwethu music video usukhona usuyatholakala, isikhathi sokulinda sesiphelile kudala nolindile. Bakwethu bathi ungangena lapha ku YouTube ubhale MC Killer and Silent Killer featuring isicelo go1 uzoyithola ivideo yabo beshaya ingoma bobathathu. Bakwethu bathi cela ukuthi nibeseke kakhulu, niphinde nisubscribe, niphinde futhi nilike, nishare kanjalo nelink yabo. Mina bakwethu bengikuphethe namhlanje kusaphelile, ngicela ukuthi ningibambe evideo elandelayo ngokuzayo.